Ngiyanibingelela bangani bami, uMam G futhi onibingelelayo nezindaba zeBhayibheli. Sondelani-ke nizokwethamela izindaba ngoMam G. Indaba yanamhlanje-ke ikhuluma ngombhoshongo waseBhabhele. Base behlangana bethi, "Wozani, asakhe umuzi nombhoshongo onesicongo sawo sifika ezulwini, sizenzele igama emhlabeni, futhi sihlakazeke emhlabeni wonke." Umhlaba-ke wonke wawunolimi lunye nokukhuluma kunye. Kwathi ekusukeni kwabantu empumalanga bafumana ithafa bakha khona. UJehova uNkulunkulu wehla ukuba abone umuzi nombhoshongo owakhiwa ngabantu. UJehova wathi, "Bheka, bonke basizwe sinye nolimi lunye. Yikho abaqala ngakho. Manje abanakuvinjelwa yilutho abahlose ukulwenza." UJehova-ke uNkulunkulu wakhuluma nobuthathu obungcwele bakhe, wathi, "Wozani sehle, siye kophambanisa ulimi lwabo, ukuba bangazwani, kube yilowo akhulume ulimi lwakhe." UJehova uNkulunkulu wabahlakazela emhlabeni wonke abantu. Bayeka ukwakha umuzi, ngalokho igama lawo lathiwa iBhabhele, ngokuba uJehova uNkulunkulu waphambanisa ulimi lwabo umhlaba wonke, bahlakazeka emhlabeni wonke. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi nisithokozele. Sifundile futhi bangani bami kulesi sifundo ukuthi uma sihlangana, konke esikuhlanganelayo makabe khona uJehova uNkulunkulu kukho konke esikwenzayo. Noma sihlangene nabangani bethu nemindeni yethu, simmeme uNkulunkulu kukho konke esikwenzayo. Ngiyabonga-ke bangani bami ukuthi nisilalele lesi sifundo seBhayibheli, nangokuzayo futhi niphinde nizethamele izindaba zeBhayibheli ezixoxwa nguMam G. Nisale kahle.